Bantwana baphenduka intandane benabazali. Ubaba babaza inhliziyo emzini yamanye amadoda. Indoda uqobo ibonakala ngothando, hashinduku nebhonga. Kodwa uthando, inhlakanipho, amandla. Abathi inkonjwa ngomnyama osindayo zanejefa amanzi ashisayo. Abathi inkonjwa ngomnyama osindayo zanejefa amanzi ashisayo. Ashisayo. Abathi inkonjwa ngomnyama osindayo zanejefa amanzi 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 ashisayo. Sekaphenduka umbulali ubethi nxa yebona esilisa bona inyembezi zikanina. Ngobuyisa ubeseshuka kodwa ezinye ingane bona bengenashukela ekhaya. Ezinye inkathi ubemshaya mkhahlelo nenomfana abhekile. Manje ngazolizo ndavela Mandela waqeda qedile ngoyise akasekho simqwabile. Umeja Street kafuna ukuyiswa le ndaba uthi umfana salubhekise entolongweni. Wakhalima amadoda amabili akathembele kuwo kawasekho. Bathi inkonjwa libhadi. Bathi inkonjwa ngomnyama osindayo zanejefa amanzi ashisayo. Bathi inkonjwa ngomnyama osindayo zanejefa amanzi ashisayo. Ashisayo. Bathi inkonjwa ngomnyama osindayo zanejefa amanzi ashisayo. Abathi inkonjwa ngomnyama osindayo zanejefa amanzi ashisayo. Ashisayo.